How long have you been together with your partner? Oh, so you don't tell me which partner? Yeah, I'm not going to tell you which partner. You're just going to tell me your partner, the one that you know you're dating. Okay, so if I tell you the wrong one? This one is going to win. It's going to lose 1,000 rand. Okay, ask me then. Yeah, is your partner light skin or dark skin? Dark. Okay. How long have you been together? 1 year, 5 months. Okay. Do you have a baby? No. Okay. What is his name? Katlego. Okay, you sure? Ya wena. Ya wena sifetshana lesi uyazazi ukuthi ukhuluma nobani? Ubuza ukuthi ukhuluma nobani wena azange ungitshela ukuthi ngiyi-one and only yakho. Kanti wena ubhizi wena wehle wenyuka ijozi leyo kusakazana nomdidi. Ukwacabangela ama-feelings wami before wenza lento oyenzile wena. Hayibo sho ini? Hayibo ini awuzazi ukuthi ukhuluma nobani manje awusayizwa ivoice yami wena. Hayi baby ngiyayizwa. Fuseke yazi unesibindi sokungibiza ngobaby. Manje awuzochaza ukuthi kwenzakaleni. Mina ngazi ukuthi ngizothini. Yo, awuthemeza ngigwadisa ngicela ungipha amanzi. Awazi ukuthi uzothini yazi mina into engiyibuza Pass ayi-one. me a cup there. Into engiyibuza ayi-one sisene ngiyazibuza ukuthi ufe bangani. Ngoba kwamina lapho nginyamezela ngoba ngikuthanda. Ipampana nomoya nje. Lokho okuncane ke lo msoco omncane onawo uyagijima futhi uhamba usakaza yonke indawo le. Nah, man, singfowethu. Yabonga. Man, ngicela ukhuphe ivolume ngizamuzwa kahle lo. So is this one has been a side boyfriend basically? No, it's not the side, it's the main. Oh, okay. So the other one is the other one you gave me is the side. Yeah, it's the side. Okay, I hear you. And then which one are you using condom with between both of them? The side. Yesiphe. So bayahlabana wabutlo bare. Usungitshela kabi lo. Yesiphe. Yesiphe. Mawukuthi ngiyimeni yakho yini ekwenza ukuthi ugijime uyofuna abokahleko? Ama temptations.